Lotshani bomama, lotshani. Lotshani zintombi, lotshani. Hallelujah! Re ka phahama ka moka ra dumedisa mama rona, ra mo shapela matsoho haholo. Greetings, mama. Amen. Nibahle bazalwane, amen. You look so stunning. Le ba ba botse, amen. Ko ipethele matsoho gore o mo botse hle. Ngize ngaphambili. Ngizoqoqa umnikelo, amen. Amen bangcwele. Angithi besigida la bazalwane. Le diphokotho tsa rena tshwanetse re di bine. Amen. Uthi ke bine moya. O re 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 ke bine moya. Ay, ay, ay. O re ke bine moya. Moya wa Modimo o re re neele. Hallelujah. Yebo. Le thabile fela. Le thabile. Amen. Asiyene encwadini zethu ezingcwele kuba Roma 6. Ngizothatha umnikelo bazalwane. Amen. Asiye encwadini kaBaroma 6 verse 8. Ngizoyithoma lapha ku16. Hallelujah. Bese ngifika nayo ku23. Anazi yini ukuthi loyo enizinikela kuye ukuba nibe yizinceku zokumlalela, niyizinceku zakhe enimlalelayo, noma esesono ukuba ngokufa, noma esokulalela kube ngukulunga na? 17. Kepha makabongwe uNkulunkulu ukuthi nina enaniyizinceku zesono senilandela ngenhliziyo indlela yesifundiso enanikelwa yona. I want to repeat number 17. Kepha makabongwe uNkulunkulu ukuthi nina enaniyizinceku zezono senilalela ngenhliziyo indlela yesifundiso enanikelwa kuyo, nokuthi senikhululiwe esonweni nabayizinceku zokulunga. Haleluya. Ngikhulumisa okomuntu ngenxa yobuthakathaka benyama yenu, ngokuba njengalokhu nanikela izitho zenu zibe yizinceku zamanyala nezokungalungi kwabakokungalungi, kanjalo nikelani manje izitho zenu zibe yizinceku zokulunga kube ngokungcweliswa. Sinikela izitho. Haleluya. Setho sa pelo se ke nyakang go bolela ka sona ke pelo. Haleluya. Ngifuna ukukhuluma ngenhliziyo. iBhayibheli ithi sinikele izitho zethu zemzimba. Ngiyabona sinikelile ngenyawo, sanikela ngamapinifa nangamaduku. Kushoda inhliziyo bazalwane. Haleluya. Sisazokunikela. uNkulunkulu ufuna inhliziyo ehlanzekileyo. uNkulunkulu ufuna inhliziyo egcwele uthando. Haleluya. Ngiragela phambili. Ngokuba lapho niseyizinceku zezono nanikhululekile maqondana nokulunga, ngaleso sikhathi naninezithelo zini na? Siyabuzwa bazalwane, ngesikhathi siyinceku zesono bezikhona ithelo? Cha, bezingekho. Isithelo besinaso beyisithelo sokufa, sokungalazi iqiniso, sokungazi ukuthi kumele sinikele. Amen. Ngiragela phambili, ngiya ku-22. Kepha manje senikhululiwe esonweni nabangabakhonza uNkulunkulu, ninazo izithelo zenu kube ngukungcweliswa nasekugcineni ukuphila. Okuphakade, ngokuba inkokhelo yesono ingukufa, kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu. Amen. Busisa izwi lakho, uNkulunkulu. Amen. Bazalwane, la sifunda khona khuluma ngehliziyo nesono. Amen, amen. Bangcwele, ukhuluma ngani? Ngenhliziyo nesono. Lethi iBhayibheli, ngesikhathi singakasindiswa besinganazo ithelo. uPaul ukhuluma nebandla labaRoma namhlanje. Nami nginguPaul, ngikhuluma neRock of Anointing. Ngithi bazalwane, uNkulunkulu, mawufunda u17, uthi nokuthi senikhululiwe esonweni. Bazalwane, sikhululiwe thina esonweni sokuhloga ilwazi ngokunikela. Amen, bangcwele. Kuthi iBhayibheli, akutsho mina, bathi sikhululiwe esonweni. Kuchaza ukuthi uma singanayo lenkonzo yokunikela kuNkulunkulu, sinasono. Haleluya. Uma singanikeli ngenhliziyo egcwele uthando, sinesono. Uma sinikela ngokufuna ukubukwa ukuthi mina ngiyakwazi ukunikela, sinesono, bangcwele. But namhlanje uNkulunkulu uthi uma singabantwana bakhe, siyinceku zakhe, automatically masithola uJesu sikhululiwe. Kufanele kungabi budisi kithi ukunikela. Haleluya, bangcwele. uNkulunkulu waqala ukunikela ensimini yase-Edeni. Haleluya. Ngebanga lesono, uNkulunkulu wabona ukuthi isono, ngaphandle ukuthi nginikele, angekhe sisuke. Amen, bangcwele. Sithola uAbraham no I mean, sorry, uEva noAdam sebadlile, banaked, ubungqwele bukhambile. uNkulunkulu wanikela ngesilwane ukuze bagqokiswe, kususwe isono. Amen, bangcwele. Ngiyazwakala? UNkulunkulu wenzani, bangcwele? Wanikela, wathatha isilwane, wasacrifice, wabambathisa. Bebangakambawi, kodwana yena enhliziyweni yakhe, ngoba nguNkulunkulu womusa nothando, wabona kubuhlungu ukuthi umuntu akhambe anaked. Wamnikelela, wambathisa uNkulunkulu, wamgqokisa. Amen, bangcwele. So ayiqali namhlanje indaba yokunikela. Le ndaba yaqala nguNkulunkulu kuGenesis. Haleluya. Iqhubeka njalo le ndaba. uAbraham makamkhiphe ekhabo, makamtrain inhliziyo yakhe ukuze ibe nothando lokuthanda uNkulunkulu, iyakhuphuka indaba yokunikela. Mama NJ, akusanikelwa, sekuya sacrifice. Haleluya. Lokho kuthandako uNkulunkulu ufuna khona, ngoba uNkulunkulu bengekhe abambathise uEva noAdam kuba bangabathandi. Indaba iqala ethandweni. Unale lerato la Modimo na? O ka se rate Modimo o sa rate mohlanka le mohlankagadi wa hae. Haleluya. Okwazi ukuthi uNkulunkulu wena umthanda ngenhliziyo yakho, ungamthandi uma mfundisi nomfundisi. Amen, bangcwele. Ngoba kumele siqale sizithande thina. Thanda umndeni wakho, uthanda umakhelwane, fike enkonzweni uthande wonke umuntu, udlule uthanda abaphathi bakho. Amen. Seyiyaqala le nkonzo yokuthanda. Mase uthanda, kuba very simple to give. Amen. Iyazwakala, bangcwele? Sizonikela ngisho. Haleluya. Ngokuba inkokhelo yesono ingukufa, kepha isipho somusa, sinikezwe isipho somusa saphakade esiphila phakathi kwami nawe. Leso sipho sinikezwe sona singenzanga lutho. Leso sipho sinikelwe singuMoya oNgcwele. So uMoya oNgcwele nakakhona ngaphakathi kwakho, ufanele akufundise lenkonzo yokunikela. Kufanele wena ube nobudlelwano noMoya oNgcwele, nakakufundisa ngokunikela ulalele. Bazalwane, let us not mock our God. Akahlekwa uNkulunkulu wethu, futhi uNkulunkulu wethu akayithathi itshotsho. Makathi anikela nge-R100, okwafanele ungithengela amazimba. Amen. Uthi anikela nge-R100, wena ungithengela amazimba, uyamokha uNkulunkulu. Mawenza njalo, awenzi iwill yakhe. Haleluya. UAbrahama wathi nikela ngendodana yakho. Kube mhlambe bekungimi nawe, bami AJ, bese kuthatha uIshmayeli, ngoba uAbraham simthanda kakhulu. Amen, bangcwele. Bengiza kujabulile, ngcono ngithatha uIshmayeli lo mani, ngoba uNkulunkulu akakangitsheli ngaye. But uNkulunkulu akamfuni uIshmayeli, ufuna uAbrahama phakathi kwami nawe, bese kube nguye ophula izinto. Amen. Ngoba i-sacrifice yaseCalvary yahawukela mina nawe. Hallelujah. I-sacrifice yaseCalvary yenza mina nawe ukuthi sazane. Kuba kusiligazi likaJesu, mina nawe ngasingazani, besokwazana ngengazi lembuzi lemakhaya esachelelwa ngalo, nelankomo bese sihlala emndenini yethu ngalo lelo sistake. Bathi kunagazi elanikelwa eCalvary nguNkulunkulu. UJohana 3 verse 16 athi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe. Bekayigcizelela ku-New Testament, ngoba bona ukuthi abantu bacabanga ukuthi ukuthanda kuqala ku-Testament elisha, kanti kwaqala ensimini yase-Edeni, la uNkulunkulu athanda khona umuntu, amthola inkazimulo isukile, wambuyisela kuye, wenza umhlatshelo, wamnikelela. Amen. Bangcwele, ngithi khulula inhliziyo yakho. Usho njalo uMamthweni, wathi sisazofundisana. Ake sifundiseni inhliziyo zethu ukuthanda abangcwele, sikwazi ukunikela ebusweni bukaNkulunkulu. Amen. Sinikelile ngesikhathi, sachiya konke, seza la. Ingabe sizokutshala la, sizokuvuna na, bazalwane, uma sisiphula? Hallelujah. When we uproot, we need to plant again. Hallelujah. Must uproot unforgiveness, let us plant the spirit of forgiveness. Amen. Bangcwele, must uproot ispirit somona, asifakeni ispirit sani sethando. Singa-uprooti kuphela bese siyalisa, ngoba masi-uprootile konke, Sathane uzohlwanyela. Amen. Bangcwele, sihlwanyeleni ini, bangcwele? Uthando, thando lukaKristu elingakhethiko. Lami nawe liyakhetha, but likaNkulunkulu alikhethi. Kube liyakhetha lakaNkulunkulu, ngawungekho eRock of Anointing namhlanje. Ngasingasibahle kangaka. Khawuthi ngimuhle nenhliziyo yami yihle. Hayi, angikuzwa ya. Usathane uyakwata uma uthi ihliziyo yakho yihle, ngoba immediately sikhuluma iyacreateka in the spiritual realm ukuthi inhliziyo zethu ziyaguquka, bangcwele, ziba zihle. Haleluya. Sizohlabelela, bangcwele, bese siletha umnikelo ngaphambili. Isono siyamqindezela umuntu ukuthi anganikeli. Masukuvuma ukuthi isono siqindezele unganikeli, masukuvuma isono siqindezele. Lenyanga yesacrifice, kumele usacrifice. uNkulunkulu ukhulume nawe ngesacrification yakho, wena uyayigodla. uNkulunkulu azangagodla, wayeyedwa uKristu Jesu, kodwa wanikela ukuthi wonke umuntu asindiswe. Amen. Bangcwele, ngomnikelo wakho namhlanje ukhulumise ukuthi ufuna uNkulunkulu enzeni ngempilo yakho, ufuna uNkulunkulu enzeni ngomndeni wakho. Haleluya. Ngoba lethi iBhayibheli, uNoah, bazalwane, sekudlule konke, kudlulile isikhukhula lesasaba khona, uyile aga altari. Haleluya. Uyile aga altari, a tšea meneelo, a neela go Modimo. Haleluya. Lo mnikelo loyo, lithi iBhayibheli, uma kashisa lo mnikelo, kwaba liphunga elimnandi. Hey Jesu, ngathi namhlanje singanikela ngenhliziyo egcwele uthando, sizobonga lamakhosikazi alwa alwela umuntu wesifazane ukuthi athole freedom. Haleluya. Kunamakhosikazi alwa, athi we are tired ngendompasi. Amen. Alwa amakhosikazi, baba nesibindi, bambatha ingubo kaEsther, bacalana namakhuwa ngqo, bathi noma singafa kulungile. Haleluya. Balola amakhosikazi. Umuhle nje kunabomama ebakulwelako. Haleluya. Walwelwa wena, walwelwa eBhayibhelini, wabuya wazokulwelwa nemhlabeni. Amen. Bangcwele, sishayiphekile mamahlangu, ngoba ukhona owaswela ishape, uMaria. Amen. Bangcwele, uMaria ayintombi nto. Yazwakala, bangcwele? Ngithi uMaria ayintombi, amiselwe, mama, amiselwe ukuthi uyokushada, wanikela ngewomb yakhe, wanikela ngomzimba wakhe, wanikela ngobusha bakhe. Haleluya. Bangcwele, ngithi uMaria zintombi wanikela ngomzimba wakhe ukuthi kuhlale izulu ngaphakathi. Kwakhe amaplani wakhe wonke ashabalala. Amen, bangcwele. Ngebanga lothando wathi ke re ke hana, a re go ka se diragale ebile go ka se kgonege nna ga senke ka kopana le monna. Wathola ukuthi indoda yamakhosi ifikile, uNkulunkulu uthumela ingelosi yakhe uzobreak amaplan kaMaria. UMaria wanikela. Amen, bangcwele. Kuyanikelwa la kaZimu. Kuba uMaria, khe ucabanga ukuthi uMaria thana zangavuma ngesibeletho sakhe, inzwisa ibuhlungu, ujabulile le ndaba ukuthi amiselwa sathi yogqoka irogo lakhe limhlophe, anganasono. Abantu bamthuka bathi yaka ubeletha ivezandlebe kanti ubeletha umkhululi. Haleluya. Nakaya ekliniki, ngiyacabanga makakhaya bebambuza ukuthi kanti wena wenze njani, ngoba le rogo fana ithenge asimithani nabo brother, wena wenze njani, kuze njani isiketi sakho ngathi sewusiphululile ngenkathi kanti baselanikele ngempilo yakhe ukuthi uNkulunkulu kulungile, uma kuyintando yakho ngesibeletho sami yenza nanoma kuyini. Ngithi uMaria wanikela. Amen, bangcwele. Siyanikela. Haleluya. No-Esther wanikela, wathi ngiyongena esigodlweni, ngiyazi ukuthi umthetho uthi angenwa, maJuda ngiyongenela, khambani othatha i-3 days fasting nami namantazana bami la sizothatha i-fasting. Ngiyanikela mina, nakuba kumele ngife, kangcono ngife. La kwaNkulunkulu kuyanikelwa. Yathi la kwaNkulunkulu kuyanikelwa. KwaNkulunkulu kwenziwani? Kuyanikelwa. Haleluya. Kuyanikelwa kwaJesu, kuyanikelwa amanakhusathaphariahadosaya hinahalisiya. Ngithi la kwaNkulunkulu, bazalwane, kwenziwani? Kuyanikelwa. Cabanga uHana sekacelile esihlobo, acelile, ahlekiwe, selatholile, ukhuluma amezwi uthi uNkulunkulu ngiyobuyisela kuwe sewumnikelile. Wena ubuyisela kubani sewunikelile? Sewuphiwe, wena ubuyisela kubani? Bisele bezimini, uyokuthokoza bezimu bekhenu, hlanganisa uNkulunkulu nabezimu. No, wathi uNkulunkulu yedwa, uthi angihlanganiswa. Haleluya. Uyasithanda lo nkulunkulu wethu. Makanginikezile, ungathingi esibayeni, ungathingi emsamo bese umhlanganise. Wathi uNkulunkulu akahlanganiswa. Uri ke nna Modimo, ke ya bowulelwa. Haleluya. Abajadile bayakwazi ukubawulelwa. NJ, ukuphi? Ngisenkonzweni. Sithando sami, ukuphi? Ngidlule mall. Sithando sami, udlula kuphi? Ngidlule spa. Wabowulelwa monna ka mosadi wa hae. UNkulunkulu is above. Our God is above. Ijealousy yakhe kithi is above. Amen, bangcwele. Sizonikela. Qala ngenhliziyo. Athi cha, hlanza inhliziyo yami. Sizonikela. Jesu, hlanza inhliziyo, inhliziyo yami.